Bukelile. Akubukuba bingela bonke abasibukelile namhlanje egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu for ukuba si live namhlanje la, and ngiyamkholwa kakhulu ke uJehova ukuthi kukhona izinto aza kuzibonakalisa, kukhona izinto aza kuziveza ezimpilweni zethu egameni kaJesu Kristu. Siyabonga kakhulu kubo bonke abantu abasibukelile namhlanje la nisibukele khona. We thank God for amandla akhe, for umusa wakhe awubonakalisa empilweni zethu ukuthi na sonke njengoba si live la namhlanje. Ngiyakholelwa kakhulu ukuthi njengoba namhlanje kuyiSunday, it is a great idea for thina sonke as abantwana bakaNkulunkulu ukuba sishare izwi likaNkulunkulu, nokuba sishare wathini sishare izindaba zombuso kaNkulunkulu, ngoba kubalekile kakhulu ukuba sonke uma ngabe ngi-live la ngingabi live nje kodwa ngibe live ngokushare izwi likaNkulunkulu, ngoba emhlabeni njengoba siphila impilo yomzalwane isastainwe izwi. So impilo yomzalwane isastainwe izwi, ayikho into enye esustain impilo yomuntu ngaphandle kwezwi. So njengoba namhlanje ngi-live la, ngi-live ukuba ngizo-share a word of God with everybody who is watching us namhlanje live egameni kaJesu. So just like the video and also share i-video le osibukele kuyona namhlanje la egameni kaJesu. Like nje i-video yakho la uphinde uyishare egameni elihle, egameni lamandla. Siyakholwa kakhulu uNkulunkulu ukuthi khona okusha azokwenza. Siyakholwa kakhulu uNkulunkulu ukuthi kunomusa wakhe azobonakalisa phakathi kwethu njengoba ngi-live la namhlanje egameni elihle, egameni lamandla. Okay, ngifisa kakhulu ukuthi ke na sibuke ezwini likaNkulunkulu, sibuke encwadini kaGenesis 13 soqala kuverse 5, but ngeke ngize ngilifunde lonke, ngizolifunda nje uverse 5 bese ngehlela ngezantsi. Ufunda kanjena kuverse 5, uthi uverse 5 uverse 5 uthi ke naye uLothi wahamba noAbrahama, wayenezimvu nezinkomo namatende. Uverse number 7 ngizokweqa u6 ngifunda u7 uthi kwavela ukuxabana phakathi kwabelusi bezinkomo zika-Abrahama nabelusi bezinkomo zikaLothi. AmaKhanani namaPherizi ayehlala khona ezweni. U-Abrahama wathi kuLothi, akungabikho uxabana phakathi kwami nawe, naphakathi kwabalusi bami nabelusi bakho, ngokuba singabazalwane. Sizofunda ke siyeke na kuverse chapter 10. Sizofunda chapter 9. Izwe lonke alisobala ebusweni bakho na, mawuhlukane nami uma uya ngokwesokhohlo ngiyakuya ngakwesokunene, uma uya ngakwesokunene ngiyakuya ngakwesokhohlo. So this thing isho kanjena ke manje, lithi ke iBhayibheli uma ngabe ke na uAbrahama noLothi behamba uhambo lunye, iBhayibheli lama ngelifunda lithi uAbraham wayekade ehambe noLothi ngokunxa ukuthi uNkulunkulu wakhuluma noAbraham wathi, Abraham phuma ezweni lakini nasezihlotsheni uye ezweni engikubekele lona. Lithi iBhayibheli ke uNkulunkulu wabese ke uNkulunkulu wathi kuAbrahama makaphume ezweni lakubo nasezihlotsheni. uAbrahama yena waphuma noLothi. Lithi iBhayibheli lama ngabe ngilifunda, uAbrahama uthe mayesehamba noLothi kwafika ukuphambana ngemibono noma ukuhlukana phakathi kaAbrahama noLothi. Elithi iBhayibheli uma ngabe uAbrahama esehambela uLothi, lithi iBhayibheli kwafika ukuhlukana phakathi kwaAbrahama noLothi. iBhayibheli lithi babese bahlukana ngokuhlala, bahlukana nangokwamazwe. iBhayibheli lami ngilithanda ke mabese lithi uthe uLothi esehambile noma esehlukene noAbrahama, lithi iBhayibheli wathi uNkulunkulu kuna Abrahama, lift up your eyes. Lithi iBhayibheli wathi kina look at your north, look at your north, at your east,
at your west, at your south. Wathi la okuyofika khona amehlo akho leyo ndawo yobe sewuyidlile. So in other words, this thing is telling us ukuthi uNkulunkulu wayefuna ukukhuluma noAbrahama, inkinga bekade kuLothi. uLothi uyena wayevimbe ukukhuluma kaNkulunkulu kuAbraham. uLothi uyena wayevimbe ukusebenza kaJehova kuAbraham, because isithembiso uNkulunkulu ayisinikeza uAbraham kwakade kuyisethembiso esikhulu, kodwa iproblem wayehamba noLothi, ngoba kunokwenzeka namhlanje empilweni yakho kukhona umuntu ongumngani owuLothi wakho, kukhona uLothi ohamba naye ongumngani, kukhona uLothi oyihlobo sakho, kukhona uLothi oyicolleague yakho, kukhona uLothi oyi-boyfriend oyi-girlfriend yakho, okuyena okuvimbe ukukhuluma kaJehova, okuyena ovimbe ukusebenza kaNkulunkulu, okuyena ovimbe ukusebenza kwakho uBaba. Lithi iBhayibheli uthe uma ngabe uAbrahama esephakamisa amehlo akhe, wase sethi uNkulunkulu lelozwe la yofika khona amehlo akho, lelozwe uyobe sewudlile. In other words, lento isitshela ukuthi na, isitshela ukuthi kukhona izibusiso ezibambekayo mawuhamba nabantu abarong, kukhona izibusiso ezivimbekayo mawuhamba nabantu abarong. Kunokwenzeka ukuthi uhamba nomngani, kunokwenzeka uhamba neboyfriend, kunokwenzeka uhamba ngegirlfriend, kunokwenzeka uhamba necolleague, kunokwenzeka uhamba nesihlobo, kanti lesihlobo lesi akusona isihlobo uNkulunkulu afuna ubisi ukuthi sibe isihlobo sohambo lwakho, akusona isihlobo uNkulunkulu afuna ukuthi kube isihlobo ozohamba nalo uhambo lude. Lithi iBhayibheli uma ngabe ke noAbrahama uLothi esehambile, lithi iBhayibheli uNkulunkulu wambusisa uAbrahama, okusho ukuthi uLothi wayekade engumuntu wayeblockage, ebloke isibusiso sikaAbrahama. Nokho uNkulunkulu wayemthembisile uAbrahama ukuthi wena you shall be a father of a nation, but kwadinga ukuthi kena alungise umuntu ahamba naye, kwadinga ukuthi angahambi noLothi ukuze into zakhe zenze, ukuze into zakhe zivuleke. So in other words, kwakumeleke uAbrahama ahambe yedwa eye ezweni uNkulunkulu amthembise lona kunokuthi ahambe noLothi. So in other words, kukhona ama-friends esihamba nawo, kukhona ama-colleagues esiphila nabo, kukhona ama-relatives esiphila nawo, kukhona abantu esijwayelane nabo, and labo bantu labo bangabantu abasuke beblocke ukusebenza kaNkulunkulu, basuke beblocke ukuhamba kwethu, uhambo lwethu oluhle noNkulunkulu. iBhayibheli lama ngilifunda lithi ngalesikhathi uAbrahama esehambe yedwa, kukhona izinto ezenzeka, kukhona izinto uNkulunkulu ambusisa ngazo ngoba uLothi esengasekho. Ngizothi kuwena empilweni yakho namhlanje kuyiSunday, qala iviki nje, checka ukuthi uLothi awuhambi naye. Kunokwenzeka uLothi igirlfriend yakho uyayithanda kodwa iwuLothi iblock isibusiso sikaNkulunkulu. Kunokwenzeka ukuthi kena iLothi iboyfriend yakho uyayithanda kodwa iblockile isibusiso sikaNkulunkulu. Kunokwenzeka ukuthi kena uLothi wakho icolleague yakho ohamba nayo uyayikhonzile kodwa kena iblockile isibusiso sikaNkulunkulu. Kunokwenzeka ukuthi uLothi isihlobo sakho ophila naso iblockile ukusebenza kaNkulunkulu. Ngizothi kuwena namhlanje, checka uLothi ohamba naye, checka uLothi ophila naye, check ukuthi umuntu ohamba naye ngabe umuntu wohambo lwakho yini, ngabe umuntu wohambo lwakho yini uNkulunkulu akubekele yena. And if ubone ukuthi akusuye umuntu wohambo lwakho, qhela, ngoba kunokwenzeka loyo ublockile isibusiso sikaNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise nonke kuyiSunday sawuqala iviki. I declare kule viki elisha, I declare kule nyanga kaAugust ukuthi may God do new beginning, may God perform new beginnings in your life, in your family, in everything lo yenzayo lapho, ibhizinisi, ama-meetings owahambayo, umsebenzi wakho, i-career yakho, everything uyafunda, ufuna umsebenzi. May God do new beginnings over your life. Checka uLothi ukuthi awuhambi naye, checka abantu ophila nabo ukuthi awuphili nabantu abangasibecebo likaNkulunkulu. uLothi wayeblock isibusiso sikaAbrahama. uLothi uNkulunkulu wayefuna ukukhuluma noAbrahama kodwa akakaze akhulume naye uLothi esasekhona, ngoba uLothi wayekade iblockage, wayekade uLothi engumuntu wayekade iblockhe isibusiso sikaAbrahama. Kunabantu esihamba nabo endleleni kanti uNkulunkulu akafuni sihambe nabo. Kunabantu abangane esibathandayo kanti uNkulunkulu akasithandeli labo bangane. uNkulunkulu
usithandela okunye. uNkulunkulu usithanda ukuthi bengabi bikho eduze kwethu. Kunabantu esibathandayo kanti uNkulunkulu akasithandeli bona. Kunabantu esifuna ukuba kubo ngoba nakho sibabona ukuthi banemali baphumelele kanti uNkulunkulu akasifuni sibe nabo. Empilweni yakho wo-check-a ukuthi awuhambini nolothi. Kunolothi wesikhathi ohamba naye ozokudestroy, kunolothi wesikhathi ozoxabana nawe endleleni ozophinda akuvukele. Check-a ukuthi ulothi awuhambi yini naye. Ngifisa namhlanje noma nonke eningibukele ucheck ukuthi akekho ulothi ohamba naye egameni likaJesu. Inkosi yomhlaba inibusise egameni lihle, egameni namandla. Like the video and also share and like the page.